Ngetela shona ngena nzabatalo kanjalo ngetela shona ngenaso simo selitula sibingelele emakhaya. Kanti ke masibuka sithombe sethu kusihlwa namuhla uyabona sesekhona amathuba imvula eMpumalanga nelive ngale ngcenye nesifundzakela iLimpopo wehlele esifundzeni eMpumalanga njengoba lapha kuyekela 30% 60% engcenye nesifundzakela eKwaZulu Natal. Kanti ke langeni lakusasa ngololomuhle asesekhona lawo mathuba imvula lapha ku 30% engcenye nesifundza eMpumalanga nangale ke iLimpopo nasengcenye nesifundzakela eKwaZulu Natal. Kanti ke likhombisa ke kuvula ikakhulukati ilanga nobe ke phakathi nelive. Kanti ke asesekhona ke letibhadu tenkungu ngale ke entshonalanga nelive ngololomuhle. Kanti ke langeni lakusasa masichubeka sikubukela ke la sicwayiso lesivela kwa South African Weather Service yabona ukuthi kukhombisa ke kuthuma lokukhulu kakhulukati engcenye nesifundzakela iKwaZulu Natal nengcenye yelive ke bumakhelwane bethu Mozambique. Kanti ke masichubeka sikubukela naselangeni lakusasa sikhona ke sicwayiso sekusha kwemadlelo ikakhulukati engcenye nesifundzakela eWestern Cape nengcenye yesifundzakela iNorthern Cape ngololomuhle. Abantu abacaphele kakhulu ngendlela abasebenzisa ngakhona ke umlilo. Kanti ke masikubukela ke la emazinga eshisa kusingabe ke emenjani mawubuka ke la eGauteng eCarltonville ehlele lapha kuyekela 22 nangale kuBoverhagen likhombisa ke kuphola kuleto ndzawo leto kuBronkhorstspruit njengoba lapha kuyekela 21. Kanti ke la iLimpopo ngololomuhle Musina lifuthumele kuleto tindzawo leto njengoba ku 27 nangale kuParabula. Kanti ke lipholile Bakersford naseMokopane njengoba lihleli lapha kuyekela 24. Kanti ke la sifundza iMpumalanga ngololomuhle mawubuka ke ngalesikhukuza likhombisa ke kufuthumala njengoba lihleli ku 27. Kanti ke Mbombela lipholile lapha ku 22 eCaroline Emelo hleli lapha ku 17 nangale Mkhondo likhombisa ke kuphola kuleto ndzawo leto ngololomuhle. Kanti ke la sifundza iKwaZulu Natal eVryheid lipholile Ladysmith lihleli lapha kuyekela 22. Kanti ke ekuseni liyabe lapha ku 8 eKokstad ePort Shepstone lihleli lapha kuyekela 24 likhombisa ke kuphola nakuleto ndzawo leto nangale ku Richards Bay. Kanti ke Eastern Cape ngololomuhle Malitswayi lihleli ku 23 lipholile Mthatha lapha ku 24 East London lihleli lapha ku 26 lifuthumele naseConce njengoba lapha kuyekela 29 kuyashisa Somerset East njengoba lihleli lapha kuyekela 30 nangale Gqeberha ngololomuhle. Kanti ke sifundza iWestern Cape mawubuka ke Vredendal shisa likhipha umkhovetsheni njengoba lihleli lapha kuyekela 34 ehleni Williams lihleli lapha kuyekela 32. Mawubuka ke Beaufort West nakhona kuyashisa kuleto ndzawo leto. Kanti ke lipholile ngale ke eCape Town njengoba lihleli lapha kuyekela 24. Sifundza iNorthern Cape ngololomuhle ekuseni lapha eSutherland liyabe lihleli lapha ku5 ngesikhathi emadina liyabe lipholile lapha ku23. Mawubuka ke Springbok Upington lifuthumele kuleto tindzawo leto ke liku29 eKimberley lihleli lapha kuyekela 24. Kanti ke Free State ngololomuhle mawubuka ndzawo letifana nabo Bothaville Sasolburg nangale bo Kroonstad lihleli lapha ku22 likhombisa ke kuphola kuleto ndzawo leto. Kanti ke mawubuka ngale ke endzaweni yase Ficksburg nakhona lipholile njengoba lihleli lapha kuyekela 20 nangale ke Bethlehem. Kanti ke North West ngololomuhle sengiphetha mawubuka ndzawo ikakhulukati letifana ke la nabo Vryburg lihleli lapha kuyekela 24. Kanti ke tindzawo letifana nabo Ottosdal nangale ke kubo Rustenburg nakhona ngolomhle lipholile kuleto ndzawo leto. Ungako bengikuphathele kona kulobusuku banamuhla ngithi kini busuku abube ngilobuhle.